Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu siyaxoxa. Kahle ngiphendula le previous video because in the end ngazwakala ukuthi ngidiniwe futhi ngidinwa ngempela. Wait guys, mina umuntu omdala olwa nengane. Ngisho nalaba abadala abake becasukela ingane zesikole. Ngithi ngiyenibona ingane zesikole ziyaphapha ngisho njalo because izingane ziba nomsindo. Ubona umuntu omdala anyanye ukunyanya engazuthi uyinyanyelana izingane. Uyabo ukuthi izingane phela vele ngeke zizofana nomuntu omdala. Manje lapha kuzingane ezisithembu kunezinto ezenzakile. Kuvuyo nakuTerelo. Sekusuka-ke angeke ngize ngithi ngiyaba-understanda labo mama labo amakhosikazi labo anti labo sisi ukuthi into yabo ithini. Ngenxa-ke yezingane zesithembu i-TV show season 2 episode 13 and 12 lapho nje kusukela eSunset ishow isiphelile ngathi kule drama eyenzakalile laba bebelwela umpumelelo yabo. Mhlawumbe ukufanele kwesinye isikhathi sithi keywords babanga indoda, babanga ubaba wengane zabo, babanga ukuthi umfana uyimanipulator, babanga ukuthi umfana ubakhohlisile, babanga izinto eziningi ezenziwe umfana kubona ngokuhlukahlukana ngoba phela umpumelelo kuzokwenzeka ukuthi bam experience ngendlela engafani bobabili. Kodwa ngoba bebelwa isizathu sokuthi nje bezebelwe ku episode 13 umpumelelo lo hleli phansi bohleli ngathi igwe. Umpumelelo ke uhleli lapha yawuthule bayathukana lapha bayathukana angazi uvuya usho kangaka ukuthi uTerelo umthakathi. Into engifuna ukukhombisa yona ubengekho preachayo, ubengekho uvula iBhayibheli, ubengekho ecula haleluya amen. Beka amantombazane alwela umfana axatshaniswe into enomfana phakathi because iqale into ukuthi laba bashintshelana ngama gifts wasala uvuyo noSibindi mayesele nangu uTerelo seyabuya yashintsha imudi kavuyo waqala manje waphakama ukuthi ubuyeleni. Iqale lapho into yabo yaya-ke yakhuphuka yasifika la uTerelo ke sesike phela vele ipregnancy yakho wawenzela ukuthi ulungise izinto washo njalo. Akaze ukuthi akaqhubekanga wasi nje pregnancy yakho wayenze ukuthi ulungise izinto. Adesho lokho uvuyo uRobert nje uyathakatha vele uyathakatha. Guys abona le episode leyana mawungayifaki enhlizweni iyahlekisa. Kodwa futhi noma ihlekisa inendawo ebaset kuyona. Mase kuthi ke omdala obuke le episode uyibukile nje lento njengoba dingisho ukuthi kuqale kwahlalwa phansi babuya bobabili kanye uVicky uyakhuluma uTerelo uyakhuluma basukuma ke manje zabaningi izinto abayikhulumayo ezingekho zinhle ngoba bobabili bathi abayisuli ngenxa yokuthi kunama fan base noma ngeke ngizike ngithi ngempela sizoyibeka sisi fan base ngosi nje labo mama ba confused because bakhona abantu abadliwa izinto zabo befuna into abazoyisiza ngayo ukukhohlwa lezo inkinga zabo. Babhizi nalengane yaTerelo usingabakho ku social media. Baqale ngoTerelo eyaTerelo ke engathi ke iyaba confuse because ba ama fans akhe indlela ba behave ngayo. Sebesuke ke babona ukuthi akuzweli makuTerelo because akabanakile ngalelo hlobo sebezenganini. Yilana ke sengena khona ukuthi awukwazi ukuba mdala ubhulisha ingane, awukwazi ukuba mdala ukhulume ngengane kabi, ukhulume ukuthi ingane inomzimba onjena, ukhulume ukuthi hele ngane inokukhubazeka, ubhale nje zonke izinto ezinegative umdala. Like uyathakatha futhi uzithakatha nawe because you serious ngalento yakho. Yilana ke ngiba nomsindo khona ila engicasuke khona ukuthi hayibo kwenzakalani ngalabo sisi labo ogogo laba banabazukulu abanye omama basho nje izinto ezibhlungu basaqhubeka wedade bayakhesa ingane basi vele izo baze basho ukuthi izono zomzali zizowela ingane awazi ukuthi babangani. Ayavuyo noTerelo siyazi ukuthi bekuSibindi inkinga yabo. Uma kuukuthi ngempela bayaqhubeka bayagconana bone yabo uSibindi sinayo impendulo ukuthi bona babangani laba desibabuka ku TV laba sebeku social media abazazi ke. Omunye uthi phela balela uV because unenhliziyo enhle kodwa unenhliziyo embi. Yileyo nto ke xaka ukuthi kuyenzeka ulandela umfundisi kodwa ungafundiseki. Usho nje wena ukuthi ngithanda uPastor bani ukhona kodwa uzwakala uphuma nenhlamba. Wake wazi ukuthi khona abazalwana abanenhlamba bedefend umzalwane.
Iyenzeka leyo nto. Uthi wena ngithanda ubani because she's too humble and kind, kodwa izinto ezenzayo nje ziwumsangano. Yilapho-ke sengivuka khona ukuthi ngisazokhuluma enganeni ngoba bayakwenza. Okunye, akekho umzali ozoma ku-social media ngokuthi mhlampe ufuna ukusebenza nengane yakhe, ufuna ukugcina imali eyigcinela ingane ziyakwazi ukuba ama-brand ambassador. Amele ukuthi uzokhontrolwa umuntu ongamthandi, amele ukuthi uzokhontrolwa umuntu osanganelwa yikhanda ngesinye isikhathi. Bese ukusanganelwa yikhanda ukulwa nengane engahlanganisi ngisho 3. Ufuna isizathu. Awu ngeke nizosho ukuthi ngiyanidelela, kodwa-ke ikhona into e-off. Ngeke ulwe nengane ngalolu hlobo. Babonile ukuthi ayizweli kuTirelo because uTirelo u-too calculative. Uyamazi umuntu o-calculative? Loya mntwana. And ubanika lento le abayifunayo kodwa bona baboni, uyabacontrola ababoni. Angisi bafike bethi ufuna ukuthi azenze happy, yena vele behleze active ku-social media. Uzenza happy kwasawacima apost. Besangane-ke futhi behambe beyothatha laphayana kwi-page lakhe, kube ukuthi bafuna ukuthi yini e-wrong. Uyayibona nje leyo full-time job kodwa engenapay ecacayo. Befune ukuthi yini e-wrong lana, bayifuna-ke behleke-ke sebeyohleka. We guys yini izolo sesiphumile kule yengane, ngichaze ukuthi ngicasulwe yini. Izolo-ke silwa nathi into ukuthi abantu abasekho normal. Hayi bo, kuzomele sixoxele ukuthi abantu abasekho normal. Hey guys, come on, Donald Kai. Thank you so much for your love and support. Sizobuya sikhulume. Bye.